Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, intwana kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu nangalo lolu suku lwanamhlanje. Siyabonga ukuthi usigcinile siyaphila, wasigcinela nemindeni yethu. Siyambonga kakhulu kakhulu. Kuwena-ke mhlawumbe la efike khona wabakhona othandiweyo womndeni wamthatha, usenguNkulunkulu noma kunjalo, duduzeka ngoba loyo uhamba indlela esisazoyihamba sonke. Ayiseminingi iminyaka esele simlandele, kodwa ubusisiwe ofela enkosini, usho umoya ngoba uzophumula imisebenzi yakhe yamlandela. Ngakho-ke asihlale sisenkosini ukuze uma sifa sifele inkosi, uma siphila siphilele inkosi ngoba usuku luzobe lungakafiki. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ngendlela emangalisayo. Ngiyathanda ukuthi ngigcizelele ukuthi bazalwane, ngomgqibelo lo esiyakuwona sizobe sisePomeroy. Siney'nkonzo lapho ezimbili ePomeroy, siney'nkonzo ezimbili. Ngiyethemba isimemo usitholile, wasibona futhi isimemo ekhaya lezwe. So-ke kusho ukuthi-ke ngomgqibelo mhla ka-18 sisePomeroy. Ngesonto enkonzweni yangesonto siseDandi ebrentshini entsha elaphaya eDandi ngesonto mhla ka-19. Ubukhona bakho buyoba yisibusiso, kodwa kuhle umazise umholi waleyo ndawo ukuthi uyeza. Ngingajabula uma singenze njalo. Hhayi-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu, bengigcizelela nje ukuthi kuzoba njalo. Inkonzo zikaJulayi singomhla ka-5 July kuya kumhla ka-7, 5 ngoLwesihlanu. Inkonzo zikaJulayi zise-Richards Bay, niyamenywa nonke nizenkonzweni zikaJulayi. Bese kuthi inkonzo yomama izoba ngomhla ka-6, 7 and 8 September. 6, 7 and 8 September, inkonzo yomama. Ngomhla ka-8 kuzobe kuvele kunenkonzo yombhabhadiso. Kukhona sebabhukha kudala, babhukhela lolu suku lomhla ka-8. Usuku lomhla ka-8 sinenkonzo yombhabhadiso. Kukhona-ke ama-appointments akhona angomhla ka-6. Ngomhla ka-6 September engizocela ukuthi abantu bawo bangithinte khona ngizobanikeza isikhathi esisha nosuku olusha ngoba kuzobe sekuney'nkonzo. Ngeke sikwazi ukukhuluma, sobe silungiselela iy'nkonzo ngomhla ka-6 kungena iy'nkonzo zikaJulayi. Ngale kwalokho-ke siyabonga uNkulunkulu abe nani anigcine. Ilokho engizokusho okwamanje. UJulayi wethu sinaye kuqala umhla ka-5 kuya kumhla ka-7. Ngimemezela into mhla ka-5 kuya ku-7 sinoJulayi. kuJulayi. Lungisela-ke, beka imali yokuhamba, beka imali yesipheko, uNkulunkulu akubusise. Sizoyithumela khona manje communication echazayo ukuthi isipheko siyimalini, kodwa siyafana nesephasika. Leso kwakuyiso ngephasika kuzoba yisona namanje. Seningaqala nithumelele usikhwama webandla, bayazi abebekhona, kodwa ngisazothumela imininingwane yonke. uJesu Kristu uyinkosi. Njengamanje sibheke kuyizo izinkonzo zikaJulayi ziwu-3 days, uLwesihlanu, uMgqibelo, neSonto. Bese-ke ezinye iy'nkonzo ezilandelayo-ke ezinkulu
NjengoSepthemba inkonzo yomama iqala ngomhla ka-6 iphele ngomhla ka-8 ngobe kunombhabhathiso ngomhla ka-8 Septhemba. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu kwangathi anganigcina, anilondoloze, anibiyele. Asingene-ke enkonzweni yethu yanamhlanje. Siqhubeka khona ubunye kuJesu Kristu, ubunye kuKristu. Sofunda-ke izwi lenkosi esilithola ngokaJohane chapter 17. Sizoqala ukufunda kuverse 20 sigcine kuverse 24. La sizothi ukugxila khona kuverse 24. Singakaqala-ke siguqe sikhuleke. Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyabonga ukuthandwa ngale ndlela osithanda ngayo. Uthando lwakho lubanzi, lujulile, luphakeme. Umuntu akaliqonda, akali-understanding, kodwa singaliqonda kuphela uma sihlezi kuwe nomoya wakho ingcwele ukuthini. Ngiyacela-ke Nkosi ukuba ubusise le nkonzo, khulume ngayo, usilungiselele ukubuya kwakho usulanda ibandla. Siyabonga Nkosi ukusithanda, siyabonga kakhulu. Khulekela bonke abasemkhosini njengamanje, basize Nkosi ube kanye nabo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngabe ngenza iphutha mangaqali ngokubonga abasilethela abantu. Siyabonga kakhulu. Ukhona ubalethayo abantu. Yambona lo uke waletha uletha abangaki? Over 20 at a go. Over 20 at a go. uNkulunkulu akubusise. Uyazazi-ke wena. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo bonke abaletha abantu. Kwangathi uNkulunkulu angasibekela izono zakho. uNkulunkulu azisibekele izono zakho njengoba eshilo kwekaJakobe chapter 5. Ubathandazeleke ukuba bahlale, uba-check ukuthi i-interest isekhona, basajabule yini na. Uba-check ngoba umvuzo wakho lo ezulwini umqhele wakho. Wena osanda ukungena ubungazi ukuthi kulethwa abantu. Bayalethwa abantu. Sicela nje izinto eziwu-4. Igama lomuntu, isibongo sakhe, indawo akahlala kuyona, bese kuba i-WhatsApp number. Izinto nje eziwu-4. Indawo akahlala kuyona abantu badideka. Siyacela uma uthanda ukubhala isigodi, kuqhamuke nedolobha akathenga kulona. Idolobha akathenga kulona, ungaqhamuki nesigodi kuphela. Ngeke ngayikhuluma leyo nto. Ngathi njengokuthi nje kukhona ey'nketheni eMaritzburg, nala Richardsburg sey'nketheni. Uma uqhamuka ukuthi umuntu uhlala ey'nketheni, ziphi iy'nkethe? Asizazi. Ngcono ukuthi uhlale ey'nketheni eMaritzburg, ey'nketheni eRichardsburg. So ngamagama, igama lesigodi lihle, liyacacisa kodwa kakhulu eledolobha. Umaphi nendawo. Nabafaka abantu bangaphandle, siyakubonga kakhulu, bacacise. Ungavele uthi useZimbabwe kuphela. Chaza useZimbabwe kuphi, liphi idolobha, useBulawayo noma-ke ukuphi. NabaseBotswana bayafakwa la. MayeseGaborone, usho ukuthi seGaborone. Bese kuzoba yilaba abafaka abantu eSouth Africa, abavela abhala iprovince. Bazalwane, akekho umuntu ohlala kwiprovince. Iprovince inkulu kakhulu. Awuhlali kwiprovince. Awukwazi ukuletha umuntu usuthi uhlala eLimpopo. iLimpopo is a province. So shona ukuthi uhlala kuphi neLimpopo. ePolokwane, noma eBilabila, noma eJane Face, noma uhlala kuphi nePolokwane. Sobonga kakhulu. Letha information ongayiletha. uNkulunkulu akubusise. Usaletha abantu. Umqhele wakho mkhulu ezulwini. Mkhulu ezulwini. Siyabonga. Asifunde-ke izwi lenkosi ngokaJohane chapter 17. Sofunda solo ku-20 seku-24. Sithi ukugxila ku-24. Sibuke namavesi ahambisana no-24. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi, nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile.
verse number 22. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona. Isiphiwe bazalwane. Yabona masiphiwe inkazimulo efana nekaJesu. Kanti ngempela sifunani? Simvumelelani uSathane edlala ngathi? Siphiwe into enkulu kangaka, inkazimulo efana nekaJesu. Uthi kuJesu Nkosi yethu, nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Ile nkazimulo esenza sibe munye. Usiphile yona uJesu kuba sibe munye. Kusho ukuthi ngesikhathi sesiqala singasekho munye sisukile yona. Ngoba iyahamba le nkazimulo. Isuke isisukile. Ukuze sibe munye siyayidinga. Verse 23. Mina kubona nawe Nkosi kimina ukuba bapheleliswe ebunyeni. Sidinga ukupheleliswa ebunyeni. Ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile wabathanda njengalokhu umthandile. Sikhulume kabanzi-ke ngalelo verse. Ake sekuverse 24. Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Wangithanda kungakasekelwa izwe. Ufuna babone inkazimulo. Inkosi uJesu ufuna siyibone inkazimulo. Singayiboni ngokuthi sila kuphela siyithole esinika. Sihambe siyoyibona ezulwini, sibone ubuhle bezulu. Yabona abantu inkosi uJesu yabathatha bayizulwini. Uma sekuthiwa buyele emhlabeni, abafuni ukubuyela emhlabeni. Abathanda ukubuyela emhlabeni. Ngenxa yobumnandi obulaphaya. Ngenxa yenkazimulo ekhona lapha. Ithi inkosi uJesu ufuna nathi sibe lapha kakhona. Mntakababa, dela izwe. Dela okomhlaba, dela izono, dela umjolo. Hayi ukujola ngeke ukusize. Dela ezomaqomana, dela ezomashelana, dela ukuba yisoka, dela ukuba intombazane ejatshuliswa ukuthi ihambe ibingelelwa nje. Ngoba ngalesihogweni uyocula ingoma eyodwa kaMaye. Dela ukuba ushuga daddy. Dela ukuba ushuga mama. Thanda abafana abancane. Thanda intombi ezincane. Awuboni ziyakuthutha zidla imali. Ezinye zazo azikuniki nalomzimba. Cha, azikuniki. Kodwa uyathela nje wena uyakhokha nje. Khaya kulanjiwe ezakhe ingane ziyahlupheka. Le njabulo ingesikhashana. Le njabulo ngeke ikusize baba wami. Le njabulo ngeke ikusize mkhulu. Bayakuthutha nje. Into ezokusiza hlala kuJesu. Ake sibuke ukuthi uthini uJesu. Angiphinde wesithi baba ngithanda ukuba labo ongiphe bona babe khona nami lapho ngikhona ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelizwe. Yazi ukuthi nathi sithandwe lingakasekelizwe. Ngisho nathi usithande lingakasekelwa izwe. Masibheka lapha kuMatthew 25 ukhuluma yona leyo nto. Usithande lingakasekelwa izwe. Lapha kuMatthew 25 qala kuverse 31 ngamabomu. Lisihloko sithi ukwahlulelwa kwendodana yomuntu. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Isihlalo senkazimulo. Verse 32 kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke. Ibahlukanisa abanye kwabanye njengomalusi uhlukanisa izimvu nezimbuzi. Imisa izimvu ngakwesokunene sayo kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Lalelisa-ke manje verse 34. Khona inkosi iza kuthi kwabangakwesokunene sayo. Zanini nini enibusiswe ngubaba. Nidle ifa lombuso eniwulungiselweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Yilandwa leli gama lokusekelwa komhlaba. uJesu ngapha uthini? Uthi verse 24 kaJohn 17.
Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. uNkulunkulu umthande uJesu izwe lingakasekelwa, before the foundations of the earth. Nathi salungiselwa ifa umhlaba ungakasekelwa, okungukuthi uNkulunkulu kade asazi, uNkulunkulu kade asibona. Uthi-ke kuvesi 34 kaMathewu 25, zanini nini enibusiswe nguBaba nidle ifa lombuso eniwulungiselweyo selokhu kwasekela umhlaba. Elibuhlungu leli qiniso, ngoba lichaza ukuthi uyabazi abazolidla leli ifa, wabalungiselela, wababiza, wabakhetha. Kusho njalo abaseRoma chapter 8. Siyabakhumbula abaseRoma chapter 8, ngeke ngathi ubakhotha kulezi zinsuku. Roma chapter 8 uqala lapha kuvesi 29. Lithi izwi leNkosi, ngokuba laba ibazi ngaphambili, ingaphambili lisho before the foundations of the earth, before kwenzeke lokho, wayebazi ngaphambili, wabamisa ngaphambili, bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Yabo le nkazimulo uJesu asikhuleka yasicelela yona, sayinikwa before the foundations of the earth. Seze emhlabeni sasesiyona, kodwa uKristu wasifela siseyizoni. Verse 30. Laba abamisile ngaphambili ubabizile, labo ababizile ubalungisisile futhi, labo abalungisisile ubaphila inkazimulo futhi. Yayibona-ke le nkazimulo, uthi uJesu kuNkulunkulu uma ekhuleka uverse 24, ngibanikile inkazimulo ongiphe yona. So le nkazimulo asinikeze yona kunjani? Usinikile ngoba yena wayinikezwa, wathandwa ungakasekela umhlaba. Mayiseyinikeze le nkazimulo uyasinika nathi. Zanini nini enibuswe nguBaba nidle ifa lombuso enilungiselweyo selokhu kwasekela umhlaba. Uyalibona leli ifa esilungiselweyo lokwasekela umhlaba. Okay, alright. Asibuye kuvesi 17 kuvesi 24 ka chapter 17 ngokaJohane. Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona. uJesu ufuna sibe khona lapho yena ekhona ukuze sibone inkazimulo yakhe. Uma-ke sibuka la ngokaJohane chapter 12 uverse 26, uthi uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapho ngikhona mina soba khona nesikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza uBaba uyakumazisa lowo. uBaba uzokwazisa. Ukwazisa umuntu ukungamkhohlwa, ukumhlonipha, umnike inhlonipho efanele, umkhumbule, umazise. Uthi uJesu, uma umuntu engikhonza uBaba uyakumazisa lowo. Ukhonza bani wena? Ukhonza bani? Uyamazisa nje uJesu. Uthi unamahloni ngaye naye uzoba namahloni ngaye. Ungabi namahloni ngoJesu. Uyamazisa yini uJesu? Uthi-ke kulo verse 26 kaJohane chapter 12, uma umuntu engikhonza akangilandele. Awukwazi ukuthi uthi uyamkhonza isikhonzi sakhe kodwa ungamlandeli, ungayenzi into ayishoyo. Uma umkhonza mlandele. Uthi-ke soba khona isikhonzi sakhe lapho yena ekhona. Lapho ekhona isikhonzi sakhe soba khona. Ngikhumbuza izwi labaseKolose chapter 3 uverse 3, othi uma nafa ukuphila kwenu kufihliwe noNkulunkulu, noKristu ekuNkulunkulu. So uma simkhonza sizoba kanye naye ekhaya ezulwini ngakwesokunene. Uma simkhonza ukuphila kwethu kuzofihlwa ngoba lapho yena ekhona nesikhonzi sakhe siyoba khona. Noma ungakhona la ngegobongo lomzimba kodwa kwelikamoya ukho la usezulwini.
Athi umpostoli Paul, akuseyimina ophilayo, uKristu ophila kimi. Nalokhu ukuphila engikuphilayo kalokhu ngikuphila ngenxa yenkosi uJesu eyangizinikela ngenxa yami, yangithanda. So kusho ukuthi uJesu ophila kuthina. Thina siphili la siphila kuye engakwesokunene sikaNkulunkulu. Lapho ekhona nesikhonzi sakhe siyoba khona. Lapho ekhona. Usho njalo ngapha ku-chapter 17. Baba, ngithanda ukuba labo ngiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona. Into ezokwenza ukuthi babe khona ingoba bezobe beyizikhonzi zakhe bemlandela. Uma uyisikhonzi sami, ngilandele nalapho ngikhona mina soba khona isikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza, ubaba uyakumazisa lowo. Azamnandi ukwaziswa uNkulunkulu. Athi mayebheka emhlabeni, athi kubo bonke abantu. Kodwa uJobe indoda engenasici washo njalo. Uyashweni ngami, uyashoni ngawo. Uthi ku-Abraham, hamba phambi kwami ungabi nacala. Okungukuthi hamba ube ngcwele phambi kaNkulunkulu. Masila emhlabeni siphambi kaNkulunkulu. Ungcwele na? Hamba ube ngcwele phambi kukaNkulunkulu. Mawunezono zivume, ziyavunywa izono. Awukwazi ukuba ngcwele izono zingavunyiwe. You can't be holy. You have to confess your sins ukuze ube ngcwele. Athi umbhali weHubo ngithi ubani 32, ubusisiwe oziphambeko zakhe zithethelelwe. Ubusisiwe lo muntu uNkulunkulu angambaleli icala. Incorrect, angisakhumbula kahle noma uHubo 32 yini. Kodwa nje ubusisiwe umuntu osiphambeko sakhe sithethelelwe. Uma umuntu engikhonza akangilandele nalapho ngikhona mina soba khona isikhonzi sami. Ake ngiyishintshe. Lapho khona wena njengamanje ukhona uJesu. Lapho khona angisemkipitweni wena. Ukhona uJesu lapha emkipitweni. Uphumile wena, usendaweni engakufanele. Ukhona yena uJesu lapho na. Wena owaziyo ukuthi ukuphi. Busisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu. Ongemi endleleni yezoni, nongahlali enkundleni yabakholodayo. AmaHubo 1:1 basithandaza. Babongileyo babongcwele uNkulunkulu nomusa siyabonga ngale nkonzo. Ngiyacela ubusise wonke oyilalele ukuba silizwe izwi lakho silenze. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, busisa bonke abaletha abantu, babusise Nkosi nemindeni yabo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu, siyamdumisa. Ubaba uNsibande siyavalelisa ukuthi uJesu Kristu inkosi.